Niyaphila kodwa ke ngenza kwethu. Siyaphila Anisebahle inizibuke nje nani niyayibona njani? Awusasayibongela. Manje lo niphatha kanjani usuku lweni? Awuluhle kakhulu. And mina ke kuke wanengcinamba ezithizeni kodwa siyathemba ukuthi uNkulunkulu vele phela waqhubeka. Vele makubeka uNkulunkulu ngeke ngaqhubeka uyazi. Okay kahle ke siyajabula ukuthi sesinomesisi no Mr njengamanje into yeni sifeziwe nina nizizwa kanjani ngokuthi going forward lento esizokwenzeka ngokuya phambili wena Mkhonyana njengomuntu engimaziyo ke futhi uzizwa kanjani ngokuthi umfazi sekuwakho manje akukho umuntu futhi okuphazamisa usuwangenelela ke Cha mfowethu ngijabule kakhulu ukuthi lolu suku lufike ngibonge nje bonke abantu abangesekile ngibonge uNkulunkulu ngibonge nabakithi abahlale behamba nempilo yabo. Yebo kunjalo. Ayikho ke indoda engathanda kuba yindoda. Yeah kunjalo mfethu ayikho nendoda engathandwa ukugana. Kunjalo. Lusuku ke malifikile lunje ngithi luyisibusiso esikhulu kimi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asipha amandla nje lo mshado uhlale nibambisene iloko nje kufunakalayo wena mama ungathini ngalolu suku lakho. Nami ngiyalibonga usuku namhlanje ukuthi ayekushilo ukufezela namhlanje ngibonga ungenzela iqiniso nje kahle kade sashada ngenhliziyo zethu namhlanje besizonenza ufakazi njengamanje kuzofezwa lokho bekuvele kwenzeka sekufeziwe kunjalo nje futhi akuchiki siyabonga kakhulu and kube impumelelo wonke umuntu ujabulile even though ilanga bengathi seliyoshona but kwenzekalile sonke si happy akekho umuntu ongekho happy ngabe nginamanga.